Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Wabunza abantu okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyamdumisa uNkulunkulu kakhulu. Ngiyamdumisa ophezu konke. Ngiyamdumisa umfili wethu uJesu Kristu oyinkosi. Siyambonga kakhulu ngokusithanda kwakhe ukuthi asihlanganise ngalendlela. uLwesihlanu namhlanje ngikholwa ukuthi akekho umuntu othumelayo ama-messages ngoba sisendleleni nomama siya eMthatha ngoba siney'nkonzo ngalempela sonto. Ngiyakholwa ukuthi akekho othumelayo. Othumelayo angazi umuntu ophendulwa nini. Ngoba okokuqala ukuthi sizofika ngikhathele eMthatha. Angiboni khona engizokubheka. Nabangeniswayo nje nabanjani angiboni angazi kodwa. Nakusasa iy'nkonzo, Sundays iy'nkonzo. Sisobona ngaleso sikhathi ukuthi uNkulunkulu masigcina sibuya Sunday noma sibuya nini. Kodwa siyayicela imikhuleko yenu. uJesu Kristu inkosi. Izilimi zonke zivume. Sisendleleni-ke njengamanje. Imikhuleko siyayicela. uNkulunkulu abe nawe. Ngiyacela ukuthi sikhuleke. Sifunde izwi lethu. Siqhubeke nenkonzo yethu esigcine kuyona izolo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Siyambonga. Siyamdumisa. uJesu Kristu inkosi. Sikhuleke. Baba wethu ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga kakhulu. Sibonga uthando sithande ngalo. Siyacela ukuthi ube nathi ungasishiyi. Nakuyo le ndlela esihambayo sicela ukubiyelwa nguwena ngomlilo wasezulwini. Sifafaze igazi lakho Nkosi endleleni yonke naphambili nakwintente ekuhlanganyelwa kuyona. Yonke indawo sifafaze igazi lakho simelana nakho konke okumelene necebo lakho. Ngegunya onginikezela lona ngiphonsa imimoya amadimoni amadevil ushiphaze esihogweni. Ngithi awanasabelo. Ngiyawabopha ngoba uthe ngikubopha emhlabeni uboshwe ezulwini. Mabakhululwe abantu bakho ngoIsaiah 61 verse 1. Malishunyele izwi lakho. Baphenduka abantu bashiye izono ngoba usuyabuya. Awusuyabuya Nkosi Jesu saze sajabula thina esikulungela ukubuya kwakho sihambe siyophumula ekhaya ezulwini. Siyabonga udumo lwakho namanje Moya Ngcwele iba kanye nathi kule nkonzo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu. Siyamdumisa kakhulu bazalwane. Muhle uyasithanda. Ngiyacela sizwini lenkosi. AbasePhilippi chapter 2 verse 9 kuya 11. Ngikhohliwe. Bengithi ngizofunda ngeSixhosa. Ngilungiselela ukuthi ngiyemthatha. Ngase ngiyakhohlwa-ke. Bengithi ngizonifundela ngeSixhosa nje eBhayibhelini lamavesi onke engisazokhuluma ngawo. Akulutho-ke kulunga ngelinye ilanga. Wena beka indlebe kusukela enkonzweni yakusasa. Beka indlebe sizwe ukuthi yini uNkulunkulu asiphathise yona. BasePhilippi chapter 2 verse 9 kuya kuverse 11. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnika igama eliphezulu kwamagama onke ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba. Nezimo zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi. Kube inkazimulo kuNkulunkulu uBawo, kuNkulunkulu Yise. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu. Siyamdumisa. Ake siyeke lapha ezweni lethu singakabuyeli kuJakobe lapha u1 John chapter 3 sisuke kuverse 13
ungabhoreki ngokuthi ngifunda kanje. Abanye abayilalelanga lenye inkonzo balalele le. So ke abayizwe message noma ngezohlala kuyona ngoba sesakhuluma ngayo. 1 John chapter 3 verse 13 kuya ku 18. Ningamangali bazalwane uma izolinizonda. Yazi ukuthi uyazondwa emhlabeni. Siyazondwa bazalwane. Akubona bonke abantu abasithandayo. Mina ke nje ngisithe esikhulu sikaSathane, umuntu ongakholwa uyangizonda nje mina. Ngisho abaphuma ekhaya lezwi bayangizonda nje mina. Khona nabangayifuni inkonzo zami ngoba zihlaba izono. Ngilwa nesono kumuntu. Hayi abangifuni ke abantu. Anginankinga mina. Nanezi lathi ningamangali bazalwane uma izolinizonda. Siyazi ukuthi sidlulile ekufeni sangena ekuphileni ngokuba sithanda abazalwane. Ungathandi uhleze ekufeni. Izwe lisekufeni. So alikwazi izwe ukuthanda umuntu ophilayo lona lisekufeni. Phela imbuso ayifani. Ofileyo ufile. Kodwa okholwa nguJesu nokholwa uNkulunkulu udlulile ekufeni wangena ekuphileni. Akasayi kwahlulelweni. Hayi akasayi emgwebeni. Ilanga lomgwebo hayi alizodibana naye. Kubunjani yena uyakholwa kuYesu Kristu inkosi yethu. Okholwayo alizwe, olizwayo alenze. Uphumile ekufeni wangena ekuphileni. Siyazi ukuthi sidlulile ekufeni sangena ekuphileni ngokuba sithanda abazalwane. Ongathandiyo uhleze ekufeni. Lowo ozonda umzalwane wakho ngumbulali. Niyazi ukuthi akukho umbulali unokuphila okuphakathi okuhlezi kuyena. Umzalwane unequbo. Ungabi nequbo nomzalwane. Ngeke ungene ezulwini. Hayi ngeke ungene. Ngeke futhi nangengozi. Wena ukhuni nje lwesihoko. Uya nje phakathi esihogweni. Verse 16 Uthando silwazi ngalokho ukuthi yena wabeka ukuphila kwakhe ngenxa yethu, nathi sifanele ukubeka ukuphila ngenxa yabazalwane. Let us deny ourselves and follow our Lord Jesus Christ. Sizidele bazalwane, simlandele uJesu. Sithabathe isiphambano. Take up your cross daily and follow the Lord. Uzobona umvuzo walapho muhle. Verse 17 Kepha yena onemfuyo yezwe ebona umzalwane wakhe eswele, amvalele isihawu sakhe, uthando lukaNkulunkulu lungahlala kanjani kuye? Umzalwane oncisha nayo uNkulunkulu akekho lapho. Verse 18 Bantwanyana, masingathandi ngezwi nangolimi, kodwa ngezenzo nangeqiniso. Masithandeni ngezenzo nangeqiniso. Yilelo ivesi lesithathela sisalapha kwekaJakobe chapter 2 verse 14 saqhubeka. Kusizani bazalwane bami umuntu ethu nokukholwa, kepha engenayo umsebenzi nawo ukukholwa kungamsindisa. Uma umzalwane noma umzalwanekazi behambaze beswela ukudla kwemihla ngemihla, kusho omunye kini kubo ukuthi hambani nibe nokuthula nifudumale nisuthe, kepha ningabaphi lokho okudingwa umzimba, lokho okusizani na. Verse 17 Kanjalo-ke nokukholwa uma kungenayo imisebenzi kufile. Verse 18 Kepha omunye uyakuthi wena unokukholwa, mina nginemisebenzi. Ngibonisa ukukholwa kwakho ngaphandle kwemisebenzi, nami ngizakukhombisa ukukholwa ngemisebenzi yami. Wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye wenza kahle, namadimoni ayakholwa azathuthumela. Verse 20 Sikhulumile ke izolo kakhulu ngalokho. Verse 20 Kepha wena muntu ongelutho uyathanda ukuqonda ukuthi ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kuyize na? Kuyize ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi. Verse 21 U-Abraham ubaba wayengalungisiswa yini ngemisebenzi enikela ngendodana yakho Isaka e-altare na? Abraham walungisiswa ngemisebenzi enikela ngo-Isaka e-altare. Ukunikela uthokoza, unikela ngenhliziyo evumayo, eminye yemisebenzi ekulungisisayo. Ulalela uNkulunkulu uma ethi nikela, unikele. Unikele ngalento uNkulunkulu ayishoyo futhi, hayi ngalethando wena. Phela siyazikhetha izinto. uNkulunkulu uma ethi nikela, nikela. Ngalokho okufunwa uyena, hayi lokho okuthanda wena.
mayigagulile imali ethinikela ngayo inikela ngayo ngoba uyazi yena ukuthi uzosivala ngaleso sikhala. U-Abrahamu walungisiswa enikela ngendodana yakhe ethe uNkulunkulu thatha indodana yakhe ezelodwa hambe uyonikela ngayo. Walungisiswa, kholwa ngaphandle kwemisebenzi kufile. Verse 21 again, Jacob chapter 2, James chapter 2. Abraham ubaba wayengalungisiswa yini ngemisebenzi enikela ngendodana yakhe Isaka altare na? Uyabona ukuthi ukukholwa kwasebenza kanye nemisebenzi yakhe. Ukukholwa kwasebenza kanye nemisebenzi yakhe. Ukuthi uma unikela ungakholwa usizakala. Nikela ukholwa. Ukholwa kwasebenza kanye nemisebenzi yakhe. Nokuthi ukukholwa kwapheleliswa ngemisebenzi. Ngaphandle kwemisebenzi ukukholwa akuphelele. Ukukholwa kupheleliswa ngemisebenzi. Imisebenzi kufuneka siyibone. Sesizwile kusindisiwe. Sesizwile uyamthanda uJesu. Sesizwile uhlukane nesono. Ithini kodwa imisebenzi? Ithini imisebenzi? Ingcingo ozimukelayo zivelaphi? Lezi ezikwenza uphume ukhuluma nocingo ngaphandle. Wenzani ebusuku wedwa? Zenzani izandla zakho phansi kwengubo? Hayi sisazoma phambi kaNkulunkulu. Luyeza usuku lomgwebo, usuku lokwahlulelwa, ilona lo usazokuzilanda. Abraham wapheleliswa ngemisebenzi. Ngiyalithanda leli vesi. Verse 22. Uyabona ukuthi ukukholwa kwasebenza kanye nemisebenzi, ngoba kusebenza ukukholwa ukuhamba kodwa. Nokuthi ukukholwa kwapheleliswa ngemisebenzi. Akuphelele ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi, ngoba namadimoni ayakholwa azathuthumele. Verse 23. Kwagcwaliseka umbhalo othi kepha u-Abrahamu wakholwa uNkulunkulu kwabalelwa kuye ukuthi kungukulunga. Wakholwa uNkulunkulu u-Abrahamu kwabalelwa kuye ukuthi kungukulunga. Ngakho-ke uma ufunda ulalelisisa kahle uRoma 10 verse 9. Uma ukholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo uyasindiswa. Verse 10 ke wakhona kaRoma 10 uthi ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga. Umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ukulungisa. Kholwa ngenhliziyo, uvume ngomlomo. Baningi bayavuma ngemilomo yabo kodwa bakholwa ngenhliziyo. Ngakho ukusindiswa kuphelelisiwe. Ubulungiswa abuphelele. Ukulunga akuphelele. Kwagcwaliseka umbhalo uthi kepha u-Abraham wakholwa uNkulunkulu kwabalelwa kuye ukuthi kungukulunga. Wabizwa ngokuthi umhlobo kaNkulunkulu. Ngoba abakholwayo bese beba nezenzo bangabahlobo bakaNkulunkulu. uJesu wakhulumile futhi lawo mazwi kuJohn 15. Wathi uJesu, aniseyizona inceku nina, senizihlobo, ningabahlobo bami. Wathi angithandwanga yinina, imina enginithandile, nganikhetha nganibeka, kuba nithele izithelo nezithelo zenu zihlale, ukuze noma yini enicela egameni lami, niyinikezwe uBaba ninike yona. Kufuneka izithelo mntakababa. Izithelo zothando lokuthanda umzalwane. Izithelo zokukholwa. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Ungazithandi wena kakhulu kunomakhelwane. Ungayenzi kumakhelwane into ongafuni yenziwe kuwe. Uyenzelani into ongafuni yenziwe kuwena? Noma ngishintshe istatement, wayenzelani le yanto ongafuni yenziwe kuwe? Wayenza kumakhelwane, wamhlukumeza. Wamhlukumezelani? Wahlukumeza izilwane zakhe. Wakwenzelani lokho? Wakwenzelani lokho? Udinga ukuphenduka, uxolise uNkulunkulu. Uthi verse 24, niyabona ukuthi umuntu uyalungisiswa ngemisebenzi
kungengokukholwa kuphela. Kholwa ngenhliziyo, qeda ukukholwa bese uyayenza imisebenzi eveza ukukholwa. Wathini uJohane uMbhapatisi? Kufika abaFarisi befuna ukubhaphathizwa bengavumeli izono. Wathi inzalo yezinyoka, kubani onibonisa ukuba nibalekele umqumbo kaThixo na? Umqumbo kaThixo. Abanye abasangizwa ulaka lukaNkulunkulu. Wathi vezani izithelo zokuphenduka. Kuvezwa izithelo zokuphenduka okuyimisebenzi yokukholwa. Ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kufile, njengokuba nomzimba ngaphandle komoya ufile. Siyamkholwa uNkulunkulu, sizoqhubeka sithi ukugxila kusukela kuvesi 24. Ngicabanga ukuthi nini uNkulunkulu masigcinele sasheshe sabuya Monday. Siyabonga imikhuleko yenu sisesendleleni. uJesu Kristu inkosi, masikhuleke. Baba, egameni likaJesu siyabonga Nkosi ngenkonzo, siyabonga ngamazwi sesiwazwile. Udumo lonke lungolwakho, lukufanele. Izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. Qhubeka-ke Nkosi wenza umsebenzi kulowo naloyo. Ngiyakhuleka ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, bangcwele. Siyambonga uJesu Kristu uyinkosi. Nihlale ninethezeke. Siyabonga ubaba uNsibanda ovalelisayo.